bezulu phakathi kwethu ibingelele 5-4 yonke phakathi kwethu bonke ngokwegaba zabo ngolifika malomfowethu Kristu Jesu. Haleluya. Ibingelele our host umfundisi uShabalala esani to me alibonke kama lenkosi bake bamangala abanye mabebona izinto ezinkulu uNkulunkulu ayipackage bayifihla kuye bese ngikhumbula ngike nanesikhathi ngihleli naye noma ngihlala naye kusukela ebuncaneni bakhe. Amen. Umfundisi uShabalala sihlobene naye bazalwane ngokwegazi, so elapha ngo 4 years bevele fakazi. Glory to Jesus. Mungu Jesu nasemsokukhwela siyabingelela. Hallelujah. Genesis chapter number 12 verse 10 to verse number 20. Saloke nje ngingenile lapha endlini ngizwa imvunge yokukhona bukaNkulunkulu. Alibonke kama lenkosi. The Lord is in this place. Amen. Sicela shayele uMC izandla kakhulu bazalwane. Sishayele abadlali bogubu namabhekhasi yonke into isiphoto. Hallelujah. Glory to Jesus. Sihloko sithi ukuhamba kaAbrahama ukuya eGibhithe. Ngiyacela makhona one contract yokufunda la ekhaya asifundele bathandekayo shoku siyambonga uNkulunkulu ngawo. Amen. Genesis chapter number 12 verse number 7. Sorry, verse number 10 to verse number 20. On a contract nje ukufunda asifundele. Amen. Verse number 10. Kwakukhona indala ezulwini. uAbrahama wayela eGibhithe ukuba agogobale khona. Ngokuba indala yayinzima ezweni. La ubambela njalo la sifunda khona abathandekayo. iBhayibheli likhuluma ngoAbraham esuka ezweni laseKhanani uNkulunkulu amkhombise lona. Alibonke kama lenkosi. Uma uAbraham esuka ezweni lakubo eUri lamaKhaledi bebaleka kubo bebalekela inkosi uNimrodi. iBhayibheli liveza ngokusobala ukuthi basuka kulelo zwe basele ukugogobala noma bahlala ezweni abafike baliqamba igama bathi seHarani. Balibonke kama lenkosi. Baliqamba ngegama lomfowabo kaAbraham ofele isandla sikaNimrodi emuva eUri. Bathi kuseHarani. Bathe babehlele eHarani uJehova wakhuluma kuAbraham wathi abasuke kulelizwe abahleli kulo ngoba akulona lelizwe amthembise lona. Wamkhiphela ezweni laseKhanani izwe amthembisa lona wathi uJehova izwe loju wathi izwe lobisi. Alibonke kama lenkosi. iBhayibheli ke libeka ngokusobala ukuthi mayefika uAbraham lelo zwe kwaba yizwe lesithembiso kuye, kodwa phakathi ezweni lesithembiso kwavuka indlala. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli kwaba khona indlala enkulu kulelo zwe. uNkulunkulu amthembise ukuthi izwe ayombusisela kulo. uNkulunkulu ekhuluma noAbraham about the promise of Canaan. uNkulunkulu akazange ayixoxe indaba yokuthi before uAbraham afikelele esithembisweni kunendlala evuka along the way. Glory to Jesus. uAbraham ufike eKhanani ulindele isithembiso kanti isithembiso sipackagwe endlaleni. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli uAbraham ebona indlala yanda kulelo zwe wayesebuka abantu bezwe bafikelele kulo beqala benyakaza beqala bemuva beqala behlele emazweni amanye aseduzane bebalekiswa indlala kulelo zwe Abraham afike kulo. Lithi iBhayibheli Abraham wabesebabuka abahlali balelo zwe benyakaza naye wayeseyasuka wehla wehlele eGibhithe. Glory to Jesus. uAbraham usuka kwakhe eKhanani ehlele eGibhithe akasuka nge-instruction kaJehova.
sifike sithi udade wethu khona bawulonda wena nami ngilondeke. Alibonke igama lenkosi. Lento abathandekayo ayikhuluma uAbraham akaqamba manga. Uma ufunda kahle iBhayibheli uzothola ukuthi uSara indodakazi kamfowabo kaAbraham uHarani, uzothola ukuthi uSara udadewabo kaLoti. Alibonke igama lenkosi. Uzothola ukuthi uma ufa umfowabo kaAbraham uHarani, uAbraham waphoqeleka ukuthi athathe indodakazi kamfowabo ayenze umkayo ukuze kuvuke ikhaya likamfowabo. Glory to Jesus. Manje usathi Abraham uma sifika eGibhithe ngeke ukuthi umuhle bathi abakhona angibulawe ngenxa yakho wena bese beyakulonda. Asithi masifika khona sifika sithi wena udade wethu ukuze kulondeke nawe ulondeke. Uma ehlala endaweni yesithembiso uhlala comfortably, uhlala akaqamba manga, uhlala afisa ukuthi unkosikazi wakhe ngoba uhlala endaweni uJehova umbeke kuyo. Kodwa ukusuka endaweni abeke kuyo uJehova kumenza ukuthi ashintshe umnqatha udade wabo. Ukusuka endaweni abeke kuyo uJehova kumenza angahlakelwe lokhu akuthandayo. Glory to Jesus. In other words, uma esuka eKhanani kufanele aregress noma kufanele ashayivese ukwehla usuka eKhanani kunezinto ezikulahlekelayo ebeyizinto ebeziligugu lakho usasezweni lesithembiso. Glory to Jesus. Kodwa ngithi namhlanje usuku awuthi umkakhelwane wakho noma ingafuna indlala ezweni lesithembiso kodwa angisoze ngasuka. La uJehova ubisekhona. Yingakho lithi iBhayibheli noma umoya omubi ukuvukela kodwa ungayishiyi indawo yakho. Now lithi iBhayibheli uthi kumkakhe masifike ubofika ukuthi udadewethu. Amen. Uma abathandekayo bengene emasangweni aseGibhithe nangempela amadoda aseGibhithe ambona uSara ukuthi ungowesifazane omuhle. Muhle uSara, ambona ukuthi ungowesifazane omuhle. Ayisembuza uAbraham athi ubani lo wesifazane ohamba naye na? uAbraham waphendula wathi lo udadewethu. Ukusuka eKhanani kukwenza ulahlekelwe izinto zakho. Ukusuka endaweni yesithembiso kukwenza ulahlekelwe izinto eziligugu kuwe. Lithi iBhayibheli uma beza nombiko wokuthi udadewabo bagijima bayotshela inkosi uFaro bathi uFaro kunedoda efikile la ihamba nodadewabo wesibathatha ihamba nodadewabo omuhle sengathi akasondeza kumbone. uSara unyakazisa amakhosi aseGibhithe. Alibonke igama lenkosi. Inkosi uFaro yathi akalethe kumbone. Alibonke igama lenkosi. Ubelethwa uSara phambi kaFaro. uFaro wabona ukuthi muhle lo muntu wesifazane. Wayesebuza uAbraham wathi ubani lo ohamba naye? Wathi uAbraham udadewethu. Alibonke igama lenkosi. Awutshela umakhelwane ukuthi ungasuki endaweni yesithembiso. Glory to Jesus. Kunabantu ngenxa yendlala abasacrifice indawo yesithembiso behlele endaweni yaseGibhithe ngoba besethiwa eGibhithe khona ukudla, kanti ukufika eGibhithe ulahlekelwa izinto eziligugu kuwe ngaphezu kwalezinto ey'landela khona. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli uma inkosi uFaro kuzwa lokho yathi uAbraham akanikezwe igolide, akanikezwe isiliva, akanikezwe imfuyo. Ngala amagama iyamlobola uSara. Ilobola unkosikazi womuntu. Glory to Jesus. Ilobola unkosikazi womuntu osuke
uhleli epalace noma uhleli endlini yakhe etafuleni lavela khona ngale kwalo khomsana umka-Abraham. Uma uFaro ngoba ulobole manje, uma ethi yasondela ephinda unkosikazi amlobolileyo, the Bible is telling us ukuthi uJehova akavumanga ukuthi uFaro asondeze izandla
masifuyelele. Yakhulunywa uSathane encwadini kaJobe. uSathane ufike emhlanganweni wamadodana kaNkulunkulu enguLucifer. Lithi iBhayibheli uma efike emhlanganweni wamadodana kaNkulunkulu, ngamagama uJobe unomhlangano ney'ngelosi, noLucifer wangena emhlanganweni, but wafika late. uJobe anamsuku wena uvela wena Lucifer, wena Scorpion ubuya uthi uLucifer ngivele kusinazuleni kwasemhlabeni. Usethi uJobe nathi ngoba uvele emhlabeni shuthi uyazi ngoJobe inceku yami engithokozile ngayo. Uzwakala uLucifer ethi awela Jehova ukhuluma indaba kaJobe ungasisisele uludonga olumise phambi kaJobe ngingayiphinda inyanga kaJobe. uJobe uhambe emhlabeni akazi ukuthi khona udonga olululeme uyibona ephumelela kanti lolu donga olululeme uyibona ebusiseka kanti lolu donga olululeme uSathane. uSathane awungasusa lolu donga umbiyele uJobe yaphambili kunodonga olusemva kwakhe. uSathane uyazama ugadle akahle ngoba kunodonga. uthi noma yaphambili kunodonga oluphambi kwakhe akashaleli ngoba kunalelo donga olihamba phambi kwakhe. Glory to Jesus. Angibona ukuthi amalolosi abazalwane athi iBhayibheli liyasho ukuthi u-Israyeli ukhuluma eGibhithe uJehova wawulonda waba yinsika yethu phambi kwawo. Mina usemini uJehova wayephenduka semva kwawo. Ngakho izitha zabo ayikwazi ukubaphinda ngemuva. Ngakho izitha zabo ayikwazi ukubahlasela ngaphambili ngoba khona umdane. Wahlabelela umuntu wathi uJehova ungibiyele, wathi uJehova ungisilele. Oh, glory to Jesus. uthi uJobe uthi uLucifer ungasususe lolu donga waphambi kwakhe. Wathi akuwena 2020 noma yini engasuswa kuwe ubabonga, as long as ugange likaJehova usamile. Glory to Jesus. Ngoba ubona uphila nje ingenxa lolu gange lokubiyeleka. Glory to Jesus. Usaruyadla lapho etafuleni udla nenkosi uFaro phela unelungelo ufundise ulobolo uFaro futhi ulobole kahle uAbraham amalobolo wonke. Yes. Now ushaya kuwa kwakhe ushaya usuka nami sekhona iphimbo likaJehova esuswa yinto ayibona abaneka yenza. Awubazalwa mina ngasi ngiswebambele lapho amanzi namafutha engadayisi khona noma sengadayisa namhlanje, kodwa angisoze ngasuka lapho uJehova angibizela khona. Ngeke ngisuze ukuthi abanye sebenzana, ngeke ngisuze ukuthi ngifika abanye senento abayidayisayo ngoba la aphendukela khona aphendukela ukuthi
enhlizweni yakhe ukuthi uhambile umngane futhi ngokucabanga ka-Abraham ngenxa yokuthi uSara muhle wayesecabanga ukuthi uFaro useyayidila umngane kanti nje kunodogo oluvundile. Usathane kade efisa ukuthini into zakho kodwa uhlulwa yilolu dogo oluvundile. Let me tell you something. Ungabozi ngokuthi yakhe ingane iphethe kahle eyakamakhelwane yaphetha uhlengwe udogo luphakathi kwengane yesitha. Ungabozi ngokuthi amazini konke ekhuluma. Ungabozi ngokuthi eyakhe indoda iphethe kahle eyakamakhelwane iyamhlukumeza umngane. Into umshado akubona ubuhle bakho ngoba khona abasebi nawe kodwa into umshado udogo luphakathi kwakho nesipha sakho. Ukuthi Jesus uthi akathini usethufayo yamangaza uvese ukuthi kepha uJehova umshaya uFaro nendlu yakhe ngeyinhluphi ngalolo suku. Alibonga ngalekosa uAbraham uqwashile ngaphandle ukuthi umkami shuthi uFaro useyithintela kanti uFaro endlini ubhekene nenkinga khona bathandeka. UFaro ubizinceku zakhe uthi anizokubonisa namuhlobo yandoda yayiqini yandoda ngoba nobukhosi baseGibhithe yakuthola ngokuqina ngiyokuxoxela ngelinye ilanga ukuthi le ndoda kahle kahle ubukhosi yamtshontsha baseGibhithe akubona ngoba yamtshontsha yabela sixoxa ngelinye ilanga but indoda eyiqini manje imangaso ukuthi hlezi bathinta besifazane bethinteka kodwa yini lenza ukuthi Moses akathinteki. Hawu hlezi basama abantu bezameka but bayamangala ukuthi yini babesama wena awusameki. Wabezinceku zafa uthi alizongibonisa isimanga ngiyamthemba akathembeki anizama nami ukungibambisa manje babe kepha uJehova umshaya uFaro nendlu yakhe ngeyinhlupho enkulu ngenxa kaSara ka-Abraham. Ngalesikhathi nabo bethi basiza inkosi yabo bayambamba akabambeki ngoba kunogango lumbiyela. Glory to Jesus. uFaro besebiza-ke u-Abraham uthi uFaro sesothandaza uthi uFaro ku-Abraham Abraham lo wesifazane omthembisele yena ngine-problem yokuthi kuney'qaleko sezehlayo mangithi ngiyasondela kuyo kanti ney'nceku zami zibhekana nenkinga efanayo nazo mazithi ziyasondela. Ungikhohliseleni wathi lo udadewenu ngoba lo indlela ekwenzeka ngayo umngane. Alibonke ngalekosa siyavuma u-Abraham ukuthi umngane lithi iBhayibheli uFaro wayesenikela u-Abraham wanikela ngemfuyo wanikela ngegolide nesiliva wayesenikela ngendodakazi yakhe uHagari losithi isigqilakazi akuyena umuntu nje umfokazana kodwa uHagari isigqilakazi is a princess of Egypt. uHagari indodakazi yenkosi uFaro ayithola kwisancinza ngaphandle komshado. Because uma unikelwa uHagari uAbraham ucabanga ukuthi ushaye iwini eGibhithe ucabanga ukuthi ufike wagena ngoba ugena imfuyo wagena inzelo wagena neprincess eyoba isisebenzi sakhe kanti akazi ukuthi kunama-consequences okwehlela eGibhithe ngoba lo Hagari abuya naye useplanini kaSathane yokuthi uma kufikwa ezweni lesithembiso eKhanani usala very
Abraham ngoba kuyozalwa uIshmael ongasiye oyisithembiso. Siyathandaza abantwana benkosi ukwehla kunama consequences akho. Yes. Bona abanye befiso abanye lesenzuko ekonzweni befila abantu befiso ukuthi sibuya kuma lockdown. Glory to Jesus. Izima lokukholwa lishone phansi. Nawe bekade bethandaza eqala ama lockdown namhlanje abasathandaza. Indlala yamsusa umuntu endaweni yesithembiso imehlisele endaweni la yokuya khona isiqalekiso.